singazihlanganisa izandla si appreciate i-presence kaMoya Ngcwele. Singahlala phansi sonke basana. Sibonge kakhulu isupport yenu ubukho benu kakhulu izinceku zikaNkulunkulu ezihloniphekile. Sibonge kakhulu ukuthi nishiye imisebenzi yenu ebalulekile ngabe nayenza nizochitha isikhathi in the presence of the Lord. Uthi Jesu bafundi bakhe beningenakulinda nabo ihora libili. Sometimes we can be very busy for God and never be busy with God. Siyambonga uNkulunkulu nangalo mkhuleko. Tshela makhelwane uyabingelela njalo mfundisi ungacabanga ukuthi useshona. Mfundisi. Sibonga ngisho wena le. Hlonipha ama-hour okuhlangana kwethu. Asibingelele kakhulu baba lana nawe mama. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuba uNkulunkulu nihlangene noNkulunkulu ne-leadership yebandla. Nibone kuhle ukuthi sibe izikhulumi noma ke umbhobho kaJehova ukukhuluma inhliziyo yakhe eqaleni konyaka. And I understand ukuthi iviki lomthandazo iviki le-special. Ufuna ukuqinisa sekisa baba nebandla lonke elisemthandazweni. uNkulunkulu esimthandazayo iyezwa aphendule. Ingakho ethi ngibize ngosuku lenhlupheko. Mina ngizokukhulula wena ubusiyangidumisa. Usho ukuthi uma ungambizi noma ungambikeli inkinga zakho umncisha udumo lo. Ngokuyadumiseka ngesikhathi esolva izinto okade usithandaze. Amen. Bakhozi bakaNkulunkulu nabasizi benu amakhonzazana bakaNkulunkulu siyabonga kakhulu akulula ubiza ukuzithoba nokukhula spiritual ukuba ulethe ubukho bakho phakathi kwebandla nje kuyasithobisa kakhulu kuyasimangalisa kusenza simbonge uNkulunkulu ngalezi Inglos igama elithi Inglos is a Greek word for messenger. Igama elithi Inglos lisho the one who carries the message. Ingakho my address amabandla ase-Asia uNkulunkulu ngomlomo kaJohane noma ke uJohane ebhala incwadi yaSambulo uthi kuyo inglosi yebandla lase-Efesu bhala uthi inglosi yebandla kusho upastor umelusi oyi-messenger kulelo bandla ubizwa ngengilosi ngoba ingilosi iphatha i-message iyi-messenger. Malibonge igama lenkosi. Ngicela ibandla lihlanganise izandla ngengcezu zikaNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. Ibandla lonke likaKristu abathembu ngegazi umgwamanda members ombuso amakhosi nabapristi abazobusa kanye noKristu. Umbuso kaNkulunkulu mkhulu ngendlela ukuthi ama-cabinet ministers akhona ama-members of the parliament yasezulwini
kufuneka balwe in millions and millions and millions and millions. Now we part wena uhlela lapha phansi yababusi abazobusa kanye noKristu bonaphakade. iParliament lezulu selibhalile na ukuthi uyimember yeParliament. Sengisho wena ngikhuluma nawe. Lizwe leBhayibheli ibandla likaKristu lizobe lilekelelana noKristu ukugweba. Lize ligwebe nengilosi ezawa noSathane. Ngicela utshela umakhelwane into uyijaji njalo uyijaji ngiyakutshela akabonakala phela soba yikho malitha likabonakala lisho ukuthi akukho litha akabonakala ibambelelo ingakho kubalekile befundisi sikwazi ukulungisa indaba zethu ebandleni makhonto evuka ezingama challenge siyilungise singalanyulwa ilawyer engakholwa izolamula abazalwane ngoba so kusasa sobe sikwebe ingilosi yebo singahlulwa izinto zasebandleni kanti singabagwebi nababusi nabapriesti ngokwesesontweni ke umpriesti umfundisi kodwa ngokwase insindisweni umpriesti umuntu ovuma uJesu once uvuma uJesu abe inkosi nomsindisi awugcini uba umntwana kaNkulunkulu umpriesti. Ingakho si-intercede. Intercession umsebenzi wompriesti. Yabo intercession awuthandazeli wena uthandazela abanye. Uyabanxusela ungena ngegazi likaJesu kuyingcwele ngcwele. Uyoma phambi kwesihlalo somusa. Amen. Yabo ngesikhathi uthandaza sokuphuma emzimbeni spiritual. Uyoma phambi kwesihlalo sokhosi kwezasemazulwini indaba. Amen. Kuguqe nje umzimba la kodwa wena uphambi kwenkosi emthandazweni. Thandaza baleka. Amen. Bengishilo bizona into entathu ngathi izwi umoya nomkhuleko. Balekile izinto kufanele sicezelelwe ku2026. Amen. Sinabantwana bethu besihamba nabo ke nabo siyahlonipha abazalwane babo bente ubaba nje ubabuthabethe ubabuthabethe bazalwane siyabonga nomama okwakhe kuyasithobisa kakhulu ukuhlonishwa abantu bakhulu laba bantu ungaboni besidriver njengathi mhlawumbe bakhulu nami ngithi ngcono ngidrive bona manje ngendlela abakhulu ngayo kuyangithuthumelisa bafuza uJesu owageza inyawo zabafundi emkhulu ngimtshela bakhulu kanjani bese ngibingelela isiphalala sami ke bazalwane mama uMahlaba intombazane encane ka16 years Manje uyiphathele kahle into zakho uhlala isikhathi Mighty 39 years sishadile manje vele ubuka ukuthi ngathi uyena nje u39 nangomunye ethi uyayibona See I learn a lot bazalwane before ngene emshadweni nginombuzo engibuza uMongcwele ngawo ngase ngina 21 years ngisindiswe ngumuntu omusha ngonyaka 33 uNkulunkulu wangibusisa ke ngesithalala khona into eyihlupha kwenziwa yini abantu bahlukane umshado echitheke kangaka yazi wathi uMongcwele wathi uMongcwele bayasamukela isipho sami somshado because uyisibusiso kodwa imanual yakhona bayithatha mawuthenga ama gadgets nomthenga ifridge nomthenga istove nomthenga imoto inencwajana yakhona ekufundisayo ukuthi ioperate kanjani so wasethi uMongcwele ke balahle indaba yemanual imina wenziwe isilisa nowesifazane umshado iidea evela kimi futhi umshado kumina uyicovenant awuyona icontract ngokwasemhlabeni contract ngokwasezulwini icovenant uyisibonakaliso sikaKristu nebandla
Yeah. So uKristu nje uyi role model kimi. Indlela engimbuka ngayo ephethe umfazi wakhe oyimandla. Ngifunda ukuthi nami kube indlela engiphatha ngayo umfazi wami. Amen. Njengoba kuthiwa madoda athandana nomngeni njengoKristu ethanda ibandla. Yebo. So uyi role model kimi uKristu. Ngibukela kuye ukuthi uphethe kanjani ibandla lakhe. Bese ngiphatha kanjani umfazi. Kwangisiza ke ngafunda ngayihlupha abazalwane. Ngafunda ukuthi yabona ngafunda ngaze ngafunda izinto ezincwadi ezisecular. Just nje yini mehlupha psychologically, physically and yini mehlupha umuntu esifazane nomuntu wesilisa. Ngingena nje nokho sengihlomile sengifundile imanual. Okwenze ukuthi ke ukushada ngishade ngiphethe amathuluzi okusebenza. Ngihlomise asingeni noma kanje emshadweni. Singena ngokuqonda. Sihlale nomngethu with understanding. Uyazi role yakho as a man. Uthi wena la uyinhloko umele uKristu kulomshado. Njengoba inhloko yebandla. And inhloko yendoda uKristu, inhloko kaKristu ubaba. NoKristu unenhloko, yabo? Yeah. Ayithi umfazi ofuna abe nenhloko. Umfazi inhloko yakhe indoda. Inhloko yendoda uKristu, inhloko kaKristu uNkulunkulu. Yabo? Sonke singaphansi, sonke sinenhloko sonke. Akufuneki ke ekhaya kube khona inhloko engenanhloko. Akufuneki ekhaya kube khona inhloko engenanhloko. Kodwa ke so ikhuluma lonto masize nje inkonzo yabashadile nabasezoshada. In fact ebandleni kufuneka ibekwe kungakayiwa ndawo. Ibekwe nje kubantu abasha ukuthi kungenwa kanjani emshadweni. Ibekwe nje kuse right. Ngoma mawuzomtshela esezoshada umgqibela akasezothi uthini. Umtshela ukuthi kusapholile kusekahle. Ukuthi singena kanjani emshadweni. Ngoba indlela ongene ngayo ichaza uzohlala kanjani. Foundation. So that is why ke siqedwe 39 years singezwa nix. Zikhona inkinga kodwa sine manual esolving. Siya understand. If ithi fika into bese silindele ngoba sesitsheliwe imanual. Ukuthi mayifika sokwenza kanje. Idemon lama in-laws nje silishaya leyo chitheka. Sengisho idemon lama in-laws. Ngafunda ngalo. Bayazi nje abasekhaya kwamahlaba. Uthi asidlaleli lapha. Asisondeli noma kanjani. Uma konke abayifunayo abezi kimi baza baya ke. Yabo? Uma khona engifuna ukuyishushumbisa ngiyisekhaya nginika yena ayihanjiswa yimini. Babonga umakoti bangabongi yini. Ibe ihanjiswa yimi. Imini efuna ngimfake emndenini ngoba ubonwe yimina sa umndeni awumazi. Nasebandleni njalo ke babundaba. Kune tendency yokuthi umfazi athathwe noma kanjani. Sengisho unkosikazi kamfundisi. Kubonga umfundisi, kuphanyisa umfundisi, wenze wonke umfundisi, umama ngabona kalithuphi. Ngathi ayizokwenzeka ke kimi lonto. Ngizomfaka umama Hlaba ngimfake abe active angahlala lapha emuva ahlalela. Uma kukhonto ibandla lengibonga ngayo lingamshiya. Lingasho ukuthi ubonga umama Hlaba liyamshiya. Yeah. Malenza njalo uzozibona ifana noba. So nje nasebandleni ngimfaka angena t-shirt. Ngoba uma ngakwenzi lokho umfazi wami uzogcina esekhompyutha nebandla. Beyizolonto? Yeah. Yabo? And ke ibandla akuyena umfazi wami. Umfazi kaJesu. So isono uma uzothanda kakhulu ibandla
ngaphezulu komfazi wami. Ngoba nje ngibhizi nokuthanda umfazi womunye umuntu. Kufuneke ngiphase umfazi qala ukuze ngikwazi ukuphatha ibandla. Kufuneke ngiphathe kahle umuzi wami ukuze ngiqualify ukuphatha umuzi kaKristu. And ngiyayibalekela nale yokuthi abafazi abasenkonzweni bathobe kakhulu kimi kanti abawathobela amadoda. Bangafuni. Ningangimushi, ningayenzi nje lokho. Futhi umama ethi yebo mfundisi. Ngiyakuzwa mfundisi. Mangifikele kwakhe kuphuma izitsha ephuma ngoKhisimusi. Indoda idle eplatini leplastic. Kodwa makufuna umfundisi iphishwe lezi zeboxini zethu. Haleluya. Ningabuke ukulinga uyenze kimi lo nto. Indoda inkulu kunomfundisi. Indoda. Amaqinisa ashobile. Akulona ubisi lo. Ukudla oqinile. Noma lento ibanga ukuthi amadoda angasindiswa. Angeze enkonzweni. Ubona mayizwa into nje. Webantu abasha, especially abantu besifazane. Awuqali kuba umfazi ngoba usuthathwe indoda. Umfazi ungakashadi. Angithi kuthiwa ihlonipha nala engayikwendela khona. Umfazi ke lo. Ingakho iBhayibheli lithi ofumene umfazi, alisho ukuthi ofumene intombi ezokwenziwa umfazi. Alisho. Umfazi efunyana. Ubufazi buqala ngesikhathi ulalela i-teaching, ufundiseka njengentombazana, uyiphathe uhlale ngentombi. Hloniphe. Ngesikhathi uhloniphe kuyakubuka uBoaz. Athi yakuphi le ntombazana. So umfazi awenzi umfazi akenziwa umshado. Usuke usulate masazoshintsha uzeza umfazi soshadile. Zingane ke ithuku bengizobe ngiyikhulume nje lezi zinto. Ngoba impungishe ezincane ezidlisifile. Kufana nomsusindisiwe. Mawususinziwe nje umuntu omusha, especially umuntu omusha. Insizwa kufanele zibe careful. Zikhona. Yeah. Insizwa akufanele zihambe zitest zikhuluma amaganyana kubantu besifazane. Engathi ngiyakubona siupheka ekhaya. Kanti uyajoka, it's not meaning anything. Yeah. Yabo? Uyajokela nje. Wena ke sekuhleli ke enhlizweni uthe. Kanti kade etshela umunye izolo. Nathola ngathi angiyazi lento. Ubona ipasobhelo. Ipasobhelo. Nakubantu nasensizweni ukuba indoda uqala usensizwe ngoba ubudoda bukhulele awuyona indoda nge-age uyindoda nge-maturity futhi uyindoda ngokuba creative ungalokuthi umsebenzi ayikho mina ngizothi no work no wife ungalotsholo umfazi nathola ngathi anikho la intended futhi ungamdeposit umfazi okunye ukukhokha senishadile qoqa inkomo manje kusekuhle angithi umagaya idlela qoqa manje kusekuhle thandaze umfazi uyathandazela amafa nezindlu kuvela kobaba bethu kodwa umfazi olungileyo uvela kuJehova. Amen.
I prayed 21 days fasting. Ngicela guidance. Ukuthi uNkulunkulu angise kumuntu right. Ongezophazamisa ubizo kwami. Yabo. Ngingabuki ngisho ukuvutha kwakhe. Ngingabuki ngisho ifigure yakhe. Ngingabuki nokusho ukuthi ukhuthele enkonzweni. Ngingayibuki. Zaze kwilist yezinto engangiyifuna. Kodwa ngangithi ngikubonile okunye ungathi lo una yonke into engidingayo. Bese ngenkosini ngiyothandaza uyena yini. Ngoba manje makusayine mina kuphela engasayinile uNkulunkulu engayakhe lendle eqalwayo. Abakhaya bakhelisi. So ngahlala ke inzuku zo21 ngifuna uNkulunkulu utam direct. Wathi uNkulunkulu one day nje wathi uNkulunkulu there's your wife there. Kathi yebo Nkosi wathi ngiyempela ke engibekele. Isayina lokho sihlele kamnandi ungenza inkosi. Uyamuzwa nangendlela ngibingelela ngayo ukuthi bayifika kimi. After 39 years usangibingelela kanje. Ngoba ngamcela kuNkulunkulu. uNkulunkulu hlola inhliziyo. Mina ngabuka ifika kanti inhliziyo ironga. Yebo. So every day with her is sweeter than the days before. Umsizi kimi. Futhi uyinto enhle, ufumene umfazi, ufumene into enhle. Futhi uyicrown. So ngazimisela ukuthi ngizombiza ngendlela izwi limbiza ngayo. Noma enye into ungakayiboni kuye kodwa ngoba uthe uNkulunkulu uzomenzela umsizi, kusho ukuthi kumina ke umsizi ngoba uNkulunkulu usho njalo. Amen. Ngizosho kusho kwakhe. Futhi ngeke ngisho ngimkhace, ngithi iBhayibheli ungamkhaci ngakho. Kusho ukuthi ungakhuluma amagama adilisayo. Khuluma kahle. Imphathiso kwesitsha esifayo. Uzokuphatha kahle. Uzokunika indawo yakho. Nezulu lizovula mawuthandaza uzwakala umthandazo. Ngoba mangixabene nomfazi, ngihlukumeza umfazi. Mangithi baba uthi uNkulunkulu ubani othandaza? Enbek. Kuthi uMahla vala akumuntu kuthiwa iyathiyeka imithandazo uma singalungisile ekuhlaleni. Noma ungangivulisa ngomthandazo sesocela baMahla basivulela inkonzo ngomthandazo. Oh baba ngiza kuwe nali ibandla lakho umfazi uhleli phansi uthi bayamazi ukuthi ekhaya bekwenzakalani ekhaya. Yabo. So kungisizileke basabo. Ngiyahlephelela kancane nje uphisa omncane ukuthi nami ngithole eniktholayo. Into emnandi ukuhlala enkosini. Into emnandi ukuba uzithoze ngoJehova before kunika ukufiswa inhliziyo. Ungabe desperate, ungagijimeli entweni. Izinto aziyenzi impilo. uKristu wenza impilo. Noma nemoto ezo 500 lo imoto asikulethe ukuthula. Noma ungaba imillionaire. Lokho akukusho ukuthi usune peace wena. Peace is a prince of peace. uJesu Kristu. Obana bayizwa ndisho. But it says no work, no wife. Ngoba ilobolo akulona lokuthenga umfazi, ilobolo. Ilobolo test esho ukuthi ingane yabantu ayizolamba. 1. 2, ilobolo ukubonga abazali ukuthi bakukhulisele. Wamthola esemdala wena, esenamazinyo awu 32.
So ungabakhohlwa abazali bomkakho abakukhulisela umkakho. Angitshela nonkosikazi angimthande kanje umkhwe wami owangizalela nomkhwekazi abangizalela umfazi. Ngikhumbula ngimini ngithi engathi naleli lobola lanele ngamphi imoto kwaze kwakabili ngimuphi imoto umkhwe wami. Mayithi wabuza kodwa ndodana yini lo ngenza ngithi ngibonga indlela owangikhulisela ngayo. Ayipheli inyanga singayihambisanga ngegrocery. Ngoba nginentetho umfazi onje kufanele umlobola ungaqedi. And ngiyazi ukuthi njengoba ngenza kanje ngiyaskora kuye. Ngiyakutshela nje. Yabo. Ngiyaskora kuye. Ngiyabonga. Ngisho ama siblings akhe, they are my brothers and sisters. I love them because bavundle esibelethweni esifanayo nalesi umngami abavundla kusona. Bathandela lokho. Azabuze na inkosikazi kodwa mnyeni wami ngithi na into ethinta wena is this your sister? Then he's my sister too. Angiyena umkhwenyana kubo kwami ka. Ngiyindodana yakho. So bese ibone umkhwenyana, ngiyindodana. So bese kubone kwama in-laws, angazi ama in-laws athanda kwenzani. Ngiyindodana mina. Ingakho amabele omfazi ewu2, especially umfazi ozozala indodana. Ngesikhathi encelisa ngala ukuncelisa ingane yakhe umfana. Ngesikhathi eshintsha singathi baleke sekufuneka ancele ngala usencelisa umfazi. So that is why manje umfana esethatha umfazi ungabe khona iattitude kumama ngoba kade encelisa lento mozana. Ngoba uEva uphuma la kuAdam. So uma uzele umfana kufanele wazi ukuthi uzele ama genders awuthu. Uzelela umfana nomfazi wakhe. Ingakho amabele u2. Ngesikhathi ushintshe ibele usuncelisa umakoti wakhe wena I understand. Ubona ukuthi siyayizwa lento. Ejolile. Kwayo lo kumbiza umakoti. Umakoti umakoti wendodana yakho. Kuwena indodakazi. Ayithi ngokuvuma uJesu singabantwana bakaNkulunkulu. Yabo? Asona ama in-laws lapha kuNkulunkulu. Singabantwana bakaNkulunkulu. Siyindlalifa futhi kuze kuyofika lapho. Ngoba sivuma indodana kaNkulunkulu. Bazongizwa bafuna ukuya phambili. Yabo? And ngifumene enye into njengoba kuthiwa asihlale nabafazi bethu babundaba with understanding. Enye into le. I-understanding isho i-interpretation correct. Isho the opening of your eyes, of your mind. Mayethi umuntu oh I see uchaza ukuthi I understand. Khona esengiyibona nje ukuchaza nje. Ingakho i-teaching ministry ibalulekile ebandleni ngoba ivula amehlo engqondo. Yenza ibandla lingagcine kwasini lifinyelele ekuqondeni into eliyazi. Manje kuthiwa sihlale nabo with understanding. Yaba i-homework kimi. Ngase ngiba nothisha ke engibamisayo abazongenza ngi-understand umuntu engihlala naye. Ngihluphe. 1
ngiye kuNkulunkulu odalwe wesifazana ngumka 2 nikhona lokho bazalwane ngifunde la kuma wami ngoba ikona kuzongiprepare ukuthi ngikwazi ukuba ne relationship nomkami wentomazana ungamethembi umuntu wesilisa ohlala exabana noma wakhe akezokushiya masehleli la bafana ningamethembi umuntu wesifazane ohlale ubaba wakhe ekhala ngokuthi akezwe kudala ngithe ngenze leti hayi mbaba wani uyazi ukuthi ngibhizi hayi uzokwenza same wena more ucheke ukuthi i-relationship yakhe nobaba wakhe njani wena umuntu wesilisa ucheke uma umkakho ukuthi i-relationship nobaba wakho injani wena wesifazane ucheke ukuthi i-relationship yakhe injani noma wakhe ngoba uma ngabe ehlonipha uma wakhe leyo nhlonipho iyamtrainela ukuthi ahloniphe umfazi wakhe so uthisha wesibili is my mother uthisha wesithathu is my wife uyena ongifundisa ngaye uthisha wesine nikona nokho is an experience yokuhlala nomkakho iwuthisha i-experience ungacanga ukuthi 39 years empty ngiyafunda and emshadweni nawe uyeke ukufunda uhlala uyi-student njalo ufunda njalo mawafika la esigabeni sokuthi wena usuyazi mawuqala kamanje indlela eshona phansi yokungazi kunesisho sithi umuntu ufunda enze ufunda njalo uhlala uyi-student uyi-disciple kuyafunda ziningi into engiyifunde kumngane even ezinye ezi-spiritual njengomsizi wami kufuneka ngisize ngivuma ukusizwa emnandi mangisiza une-manner of approach ngokukhuluma nenkosi yakhe akhuluma nje noJabulani weJabulani ukudla kuyaphola mina ngizokule ndawo yakho ama 2000 ke lawo angiplana ngayo yonke lento engisho ikhona kumongcweni into ayilungisayo sisifundise lapha nokuthi asithandazi masinyatheleni sithandazi letha lona uzoshumayela lokuthi futhi ukunyathelana phela ukuchaza ukuthi sihleli la sibabili imoto ayishayisani engiseGoli engiseThekwini sishayisana amahambo esihamba endleleni ayodwa sithintana kulungiswe insurance ilungise yonke project so that is why lithi iBhayibheli vumani sona nomunye nikhulekelane ukuze niphulukiswe aqalwa ngokukhuleka uqalwa ngokufuna angisakhuluma kuma la I can't stand here singalungisile ukuze mangishumayela athi amen noma ningathula nina athi amen sengiyokwazi ukuthi ngihamba ngakho ngaphela ngihlala naye amadimoni aseshwabene njengoba ngikhuluma lezi zinto athi amadimoni kodwa batshelelani lezi zinto sengibatshelile ngegama likaJesu sengiyabatshela so kuyasiza ke nakho lokho and iBhayibheli lingifundisela ukuthi ngimncome umngane phambi kwabantu indoda ayihlupheka kunomngane indoda iyathotshelwa ayitshelwa ukuthi ngiyakuthobela iyathotshelwa ngoba indoda iyabuka indoda ithi mayizwile icabange indoda mayibona iyanyakaza indoda iyakholelwa ukubona ngaphezulu kokuzwa
uma ilento engiyizwayo ngiyindoda ngingayiboni kimina ayikasebenzi. Umuntu wesifazane indlebe yakhe iseduze nenhliziyo. Ingakho ufuna ukuhlahla nomtshela I love you. Ayindaba ukuthi hawu ngamtshela futhi ngamlobola ngimthengela futhi ngizolangitshela nomfazi ukuthi I love you. NoNkulunkulu uyathanda ukutshela ukuthi siyamthanda. Uyathanda nokuthi simdumise uNkulunkulu ayibona. Ngoba wamtshela ungena. Amehlo umuntu wesilisa yiwona aseduze nenhliziyo. Umuntu wesilisa uyabona amuve. Umuntu wesifazane uyezwa amuve. Izizathu ezenza ukuthi inyoka ingangeni ngapha ngakada ingene ngala. Ngoba iyazi ukuthi indlebe yakhe yesifazane. Ingakho mangishumayela kugcwele etendeni amadoda ewu50 nabantu besifazane bewu50. Kuzonikela abantu besifazane abawu30 namadoda awu5. Awukwazi ukuzuza bezwayini lokho. Indoda ithi hey uyashumayela yona kodwa kusazoyicabanga lento yakhe. Indoda ayithizwa nje besiyenza. Yabo. So umuntu wesifazane uspiritual. Those issues that uzumikisho yingakho kuyibona abayizangoma kakhulu. Ingakho masidila nemimoya ibona abahayiza kakhulu. Amadimoni athanda ukusondela kakhulu. Ingakho mayihambile uMongcwele hambile ibandla ibona bezwaqala. Ingakho nasemthandazweni ibona abahamba phambili. Ungathi kwasho kwakhulunywa ngabo kuphela. Kodwa vele mase konakele kubizwa bona kuthiwa akubizwa abesifazane abahlakaniphile. Bakhale not bateteme. Umuntu wesifazane unenyembezi eziseduze not zokutetema zokukhala kuJehova. Ukutetema isiqalekiso. Mawufunda Deuteronomy chapter 28. Le emavesini okugcina umuntu wesifazane otetemayo usesiqalekisweni. Umuntu onjalo uyamanipulate ngokutetema. Inyembezi udlala ngazo kade wanikelwa zona uthi zinqamule ukuchitha kwegazi phansi. Zinqamule ukufa kwengane ezisencane. Azona ezokutetemela indoda. Amanye amadoda athi ngiyobusa uthuli. Hamba ebashisa nyama. Ngiyakutshela. Awu. Ukhala endaweni wrong. Kuhle ukubika into inhlungu yakho kumuntu wesilisa. Kuhle. Unayo shoulder to cry on. But the best shoulder to cry on is Jehovah God. Ingakho ethi ngokuzwila ukhala kwabantu babo. Ingakho ethi abesifazane beze bakhipha isililo. Endaweni right, uHana wasikhipha endaweni right. I don't think wayiqala ukhala. Ngoba izwala indoda ithi no my wife, don't worry. When you're more than how many sons? Then 10 sons to me. Kwathi uLthakadudu zebe yakhala. Mina uyangihlukumeza uPhenile mangithi ngithuma ingane yakhe uthi wemfazi uzala nyumbandini manje akhale indoda lo uthi ingane ayikho uthe ubakhala ethempelini yafika ingane ukhala phi ngishintshe inyembezi zokutetema ngishintsha ngenyembezi zokuthandaza. Futhi yabona mangathi indoda yakho ilungile ngathi ithanda uNkulunkulu siya uSathane uyasirobha lapho thina abantu besifazane ngokuthi siteteme. Sithathe for granted kanti ngonyama le. uNkulunkulu uyithemile kanti iyi-wild animal yaba yi-domestic animal. Hallelujah. Ungadlali phathe kahle indoda yakho. uNkulunkulu kubambela ibhubesi engabe liyakuhlukumeza. I-gender based violence ngiyibhandla. Engikhuluma ngabesifazane nezingane, amadoda akhuluma ngabo. Uthi nawo ahlukumezeka. Yekuvela usuku lomfazi engenza ngalokho.
ikhona ke lento sokwenzile la ikhona eBhayibhelini lonto ikhona iverse eshoyo uthi konke oyenze ibisi demand into manje sisizwa ukuthi ke thina amadoda esikholwayo asakwenzi lokho siyathula kodwa uzwa ukuthi ahambe kahle la enhlizweni yingakho lithi iBhayibheli umfazi othethayo khuluma too much wenza uphume ungcono ukuhlala phezulu kwendlu unokuhlala ndawonye nowesifazana okhuluma too much okuvuka osewulele uyasebenza kusasa athi vuka sikhuluma awuzulayo vuka nje sikhulume mhlamba akutshela ekseni usaya emsebenzini uthi mawubuya emsebenzini unodaba lakho ufuna isixhoxho uzusingomshini lapha ukukhazile uzusingomshini udaba lwami cha sobona uyobona sisibuye so hamba wena emsebenzini manje lento usathane uyayikhanda ngokuthi ngokukhula kwethu sibuzalwe kuma dysfunctional families ungabi na clue ukuthi indoda iphathwa kanjani ngoba awumazi uyihlo ukhule noma kuphela wakhula ngegrant uyazi usathane wenzani lapho ucreate lophu uhlobo lesizwe okumnandi uma ngabe uyi single parent sewusindisiwe usunenhloko uKristu sekuright kulanda obezothatha umnyeni wakho uKristu oyinhloko yebandla usewuyena ungumyeni wabafelokazi noyise wentanda unjalo umthetho wakhe umkhulisa umntwana abe yinto abe udokotela azadlula abantwana abakhule kuma families because uthemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho entweni zonke uthemba uJehova uNkulunkulu wavela kuHagari umntwana esezofa exoshiwe waxoshwa nengane wavela uNkulunkulu waletha umthombo wamanzi inzalo kaIshmael ama-Arab lawo wonke ama-Arab lawo inzalo kaIshmael imoto zethu zihamba ngalowo mthombo sokuyi-oil manje i-oil silanda ezweni kaIshmael lo mthombo waqalwa amanzi usumthombo kaoil manje imoto ziduma ngomthombo ngoba uNkulunkulu uthembekile uAbraham wanika uHagari isigubhu samanzi uNkulunkulu wamnika umthombo wamanzi yazi uNkulunkulu nikana kanjani uNkulunkulu yes ingakho uNkulunkulu engafuni uthemba abantu bazokunika isigubhu samanzi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo awusiphelile ke sikhala khona bathe awukaqali nje ngoba nabathi yakhiwa ulinge ubeke inhliziyo yakho ezintweni ubeke inhliziyo yakho kumnikazi wezinto yayizona and ke bashumayeli singabashumayezi kakhulu abantu ngezinto sithi sindiswa uzothola imoto uzothola indlu uzothola sihambisa izinto phambili sisho umbuso ngemuva kanti iBhayibheli lithi asifunani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe funani kuqala umbuso kaNkulunkulu ke zonke lezi zinto nifisayo imshado imoto nemisebenzi seziyokwengezwa manje asingashumayeza abantu izinto ezengezwayo ngoba zonke lento ezengezwayo mayihamba emhlabeni ziyasala lezi zinto kufuneka ayifune kuqala uzohamba nazo zizokwengezwa siphezulu umbuso osukhona yabo ikingdom lapho senziwa khona amakhosi nabapristi sibusa kanye noKristu sibuse kulomhlaba singobizwe yabo noma sihamba sezulwini siyongena embusweni nombuso osuqala wangena kithi
Nikeni lama minute njalo bazalwane ngifuna sibone ibandla njengoba ngithembisile izolo eli ready ama qualities ebandla eli ready for the coming of Jesus. Because let me tell you this, sizukulwane sokugcina thina before Jesus abuye. Izwi lenkosi lithe lesizukulwane esiyobona lezi zinto zenzeka asiyudlula kungenzekanga konke. Amen. Including ubuya kwenkosi. Mangisho njalo ngichaza ukuthi singabe sisafunda bantwana. Singabe salungiselela ikusasa. No, angisho kanjalo. uJesu uthe manje umfanekiso wathi occupy till I come. Kwakusho umphathi ekhuluma nezisebenzi ethi do business until I come. Ingakho uma uJesu ebuya kuthiwa abanye bazobebelele, abanye besemasimini, abanye bevuka begaya. KwaJuda ke ugaya kwenziwe ekseni, ukulala ebusuku, ukusebenza emini. Manje umhlaba uround nje. Ma uJesu ekukhala icilongo kuzobe kusebusuku kwenye iphathi yomhlaba, kusemini kwenye iphathi yomhlaba, bevuka kwenye iphathi yomhlaba, ngomhlaba uround. Kusho ukuthi ke abanye kuthiwa ke bazobe besebenza. Kusho ukuthi uJesu makhala icilongo noma ubhizi uthi 1 + 1 + 2 makhala icilongo fe uvela ukuthi nyamalala phambi kwengane ngoba ukwenza konke uready. Usuku nehora lasiwa. Amen. Ngijabulile nje last year makuthiwa ngoSeptember 23 uJesu uyabuya noma kanjani. Akangafika ukuze bonakala ukuthi asibhedi masithi usuku lasiwa. Amen. Asibhedi kwangempela. Kwaziwa isizini. Uma ingena isizini njengoba ngena ihlobo awuzunga banalo usuku lizoqala nini ukuduma. Kodwa into oyazi ukuthi usuku isizini yokuduma kwezulu. Ukuthi nini hayi noma ungayibala wonke iminyaka izibe u20 uzothola ukuthi aliqali ngedate efanayo izulu ukuduma makufika ihlobo. Kodwa abantu bakhona bahlale be ready emasimini baya abalindi ukuthi ziline lize line. Kunenyoni nje ekhalayo, khona inyoni sikhule thina kuthiwa eat Michael ithi phezulu komkhono inyoni efika ngentwasahlo izotshela abantu ukuthi igeje esandleni. Kodwa ukuthi izoqala nini idume line akwaziwa. Kodwa isizini yona isiyasho. Impawu lobutshani kade kumhlophe sibeyaqala bahlaza. Uqhakaza komkhiwane uJesu akhuluma ngakho okwakusho ukubuyisela kombuso kwaIsrael. Nikhona abazalwane? After 2600 years uIsrael ethathelwe umbuso, thina 300 years la. Sathathelwe umbuso ngo1652. uIsrael yena 2500 years. Ingakho nje simasehamba, but how kabe ubukisela nini umbuso kwaIsrael? Siyokhululeka nini thina? Wathi uNkulunkulu umzuzu nehora kwazi obaba. Manje uthi uJesu ke isizukulwane esobe sikhona uIsrael ebuyisela umbuso, leso sizukulwane isona esokugcina uJesu azobuya ngaso. Lo mkhiwane okhulunywa ngawo yini uIsrael? Uqhakaza kwawo yini? Ukuba uthola independent njengathi siyithole ngo94. After 2000 uJesu ufika nje abantwana baIsrael baphethwa amaRoma. Nemali yabo inekhanda likaKesari. Uthi nika uKesari kaKesari, uJehova waJehova. Manje bambona useyahamba bacabanga ukuthi uzobakhulula political kanti uzobakhulula spiritual. Usekhona la nje. Manje ke thina sisizukulwane ngoba uIsrael ukhululeke ngo1948. So bonke abantu abazelwe from 1948 kuza nganeno basethubeni ukuthi bambone uJesu bengakayethuneni. Amen. Manje lokho kubiza ukuthi manje ngithi uzolibona ngani ibandla okuzothi makhala icilongo lihlwithwe abanye basala. Kuthi nginikhombe abazosala
Glory to Jesus. Hallelujah. Now, uJesu la kuma Ephesians chapter 5. Ukhuluma ukuthi amadoda athanda umkabo njengoKristu ethanda ibandla. Uzinikele ngenxa yalo. Ungayifunda lo verse. Then bese lithi lapha 1 John chapter 3. Ayibheka uthando olungaka senzelwe basithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Iqhubeke ifike endaweni ethi manje sikabantwana bakaNkulunkulu. Bese ithi ke akabonakali esiyoba yikho. Kodwa sesiyikho. Usafihlwe ngaphakathi enyameni yethu. Wayichaza ngesalvation yokukhazinguliswa. Sibe nomzimba kaKristu ofana nokaJesu. What already leyo nkazimulo sesinayo la kumuntu wangaphakathi ozelwe kabusha. Kodwa sekusele iphumele emzimbeni yethu sibe nemizimba emisha. Manje uma seyiphumele emzimbeni sesinemizimba engasagugi, engasaguli, engakhathali. Imizimba ezophila 500 million years kodwa ingagugi. Ile salvation ebizwa kuthiwa iglorification. Nikhona bazana? Isalvation eza noJesu. Weza kokuqala amaHebrew asho njalo chapter 9 verse 2. Weza kokuqala ngenxa yezono zabanini, that is 2000 years ago. Uyeza kwesibili kulabo abamlindile. Amen. uJesu akezele nombani uze kwaba ready. Ingakho kuzokwenza ukuphazima kweso. Amen. Usekhona? Uzathi ukufika kwakhe uzofika njengesela. Isela lisho ukuthi ngizofika ngizojojo namhlanje. Yebo. So that's why kubizwa ukuthi uhlale wena ulindile. At any time uJesu angabulele. Ingakho kufanele uhlale nje right. Lithi iBhayibheli abanalelo themba. Lizwe lithi uma ibona kaluso sofana naye. Ithemba lelo. Esinalo. Nesikholelwa lona. Asikholelwa nje into engathi shu. Sinethemba. Ukuthi after this life kuyenzakalani ngempilo yethu. Yayizwa lonto. Now, abanalo ke lelo themba bayazihlambulula. Ithemba lokuthi mayibonakaliswa bazofana. Kusho ukuthi abalali bexabene. Abana muntu abathi nje over my dead body I will never forgive that person. Baklini bageziwe ngesigezo sezwe. Bahambe ebungcweleni lobe bebuthandazelo sifike la ngosuku ngolesihlanu. Sifike umama ethandaza strongly. Ethandazela ubungcwele bebakhe. Ngoba uzoshada ogqonga ngobemhlophe. Lithi iBhayibheli lapha chapter 19 masijabule sithokoze ngomushado wewundlu usufikile nomkalo uzilungisile. Izisho mnandi ngesingisi his wife has made herself ready. Ingakho manje Jesu mayibuya uza kwabamlindile. Amen. Into engenza ngazonke umuntu nje ngezwe ukuthi nginethemba. Leli themba ngilitholi ngokuthi ngizenze ngibe ngcwele. Lifike lona kuqala kimi. Yilona elingenza ngizenze ngibe ngcwele. Ake ngenze umzekelo. Mawutshela abantwana bakho uthi zilungiselene kusasa siye eThekwini. Ngiyamkhipha. Siyodla kamnandi so endaweni ezimnandi so mhlambe endaweni ethile siyobona nezilwane makuyindaweni enjalo. So ngo 8 siyasuka. Ngibanikani labo bantwana? Ithemba. Sekufanele manje lo ngiyobavusa. Bazozivukela ngoba balale bengalele. And okunyangizobatshela ukuthi abageze abagqoke kahle kuzokwenza bona benzizwa ithemba. Ithemba lizobenza babe clean. Ithemba lizobenza bavuke. Ithemba lizobenza bageze noma bengajwayele ugeza ngaleso sikhathi ngenxa yethemba bazogeza ngaleso sikhathi. Ithemba lizokwenza balibala ukuyodlala ibhola kuhanjwa. Bazotshela ngisho abangani ukuthi hayi lesi sikhathi njalo ukuthi nifike nisidlale ngiyahamba namhlanje. Ithemba lekuhlukanisa nabangani.
abarong ithemba likwenza uyigeze uhlala uready ngeke umuntu umakoti esehleli kanje sekusobaphuma ekhaya esegqoke ezimhlophe uthi wesithokozile awuyongithezela inkuni ngeke umuntu otheza ese-titivative esegqoke ezimhlophe somshado nikhona bazalwane ngeke kusamthinta ngenye into ifocus yakhe manje kumnyeni nathi lithi iBhayibheli unikwe ingubo emhlophe umakoti esho imisebenzi elungileyo khanyani phambi kwabantu uze babone imisebenzi emihle besebenza njani badumisa uyihlo bayazi ukuthi awuzenzeli ukuthi ube nje kunoyihlo okwenzisa lezi zinto ezinhle awufunde ngo chapter 5 verse 25 verse 25 yes madoda thandani umngeni yeah njengalokhu uKristu elithandile ibandla yes wazinikela ngenxa yalo yeah ukuba lingcwelise ukuba make uba alenze njani alingcwelise yes alingcwelise kunobungcwele obulethwa uKristu kuwe kunobungcwele ukaJohn 1 John chapter 3 abanalelo themba bayihlambulule yes kuba ukuba lingcwelise alihlambulule yes ngokuligeza ngamanzi yes nangezwi kusho ukuthi lamazwi esigezwa ngawo izwi likaNkulunkulu kuyenzeka ke kushungele kufundise kukhulume nangobungcwele ebandleni kube khona uJudas Iscariot ongagezeki athi uJesu nginikeze nonke kodwa khona ongagezeka kahle kuba ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo ukuze lingabingcwele kuphela lifinyelele nasenkazimulweni ibandla azola uJesu azolanda ibandla elisenkazimulweni inkazimulo ke inochuku iyashesha ukuhamba mawungaphili kahle bonile bonke basilelelwa inkazimulo alisho ukuthi basilelwe le-anointing naye anointing igcina isihambile ucanga umuntu anointed mawube kusandla kuphila abantu kanti igift anointed wena udry ngo egcineni uzothi angiphilisanga yena abagulayo ngegama lakho athi uJesu angizange ngenazi angikwazi but ngasebenza ngegama lakho kodwa wasebenza ungaziwa that's very important qhubeka lingenasisihla nambimbi lingenasisihla nambimbi azifani izinto isihla into ethu nomugqoka into emhlophe ibe nento edot nje mhlambe tomato sauce ithenje kancane la amehlo abantu ashiya yonke le ndawo eclean ayibuka le and umbimbi kusho ibandla eseligugile eligugu othandweni nikhona bazalwane aging church eselumuseum emuseum kumiza into ezayisebenza namageja yabo nenqola nje zonke izinto ezayisetshenziswa kudala asasebenzi manje imoto zo 1914 seyithule ibandla wasolifike lapho selifike egugeni ligugile kuthiwa ngekhathi zethu kwakungenje uNkulunkulu wayegijima phakathi ebandleni sekwenze njani manje ibandla ligugile manje uJesu uzolanda ibandla eliyintombi nikhona bazalwane elifresh elingcwele elisenkazimulweni ngoba uyena othe phezulu leli dole ngizokulakha ibandla lami amasango eHades ngeke alehlule akeze uzolanda ibandla elidabukisayo uzolanda ibandla elingcwele elikhazimulayo elingenasici elingenambimbi yesiqhubeka lingenasisihla nambimbi nanto efana naleyo ibandla liclean I decree and declare ibandla liclean uvuka kimi ukuthi ke sithandaze ngehardening ibuka negama lakho nti lisuka kuphi the first judge chief justice mafundi history Sir Walter Harding kwafika nje ukuthi ngibuka negama Harding eshuthi something strong something hard something durable
and kwavela ukuthi iHarding le uNkulunkulu ufuna ukuyenza ibe igateway ngoba iphakathi kwePotchefstroom neKokstad. It's a gateway. And uNkulunkulu iHarding, small as it is, uyifanisa neNazareth. iNazareth ilapho Jesu ekhulele khona. NeBethlehem wayengazalelwe eJerusalem, the capital city, kodwa wazalelwe eBethlehem. Uthi uMongcwele, you must name that town, that small town, Nazareth and Bethlehem. Igama Bethlehem lisho house of bread. And Jesus is the bread of life. And uNkulunkulu nenjongo ngale ndawo. And kusemthandazweni ukuthi sithandazele abaphathi. Sithandazele nale ndawo. Sithandazele kube le ndawo uyabona mawukhipha amademoni uthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha aphuma ubizwa uNazaretha. Awusho ukuthi ngegama likaJesu waseJerusalem. And iNazaretha yayaziwa ngobubi. Kwaze kwathiwa ikhona into enhle engaqhamuka. Namhlanje ngizosho kwi-office lami lobupostoli ngizothi I'm here to establish intando kaNkulunkulu le ndawo. iNazaretha le. Hawulikhona nonke bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. And wangichazela uMongcwele le ndawo isurroundwe i-farming. Kuyafuywa, kunamahlathi. Yaba? And kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza kule ndawo. And into yokuqala uNkulunkulu ayenzela umuntu ingadi. Amen. The first man in the Bible was a farmer. One kwingadi utalime. Amen. Igadi naseYeden. And le ndawo inabantu, it's a very quiet place. It's a place edluleka kalula, ayiphumi nasemaphepheni. Kodwa uNkulunkulu seyikhona. Hallelujah. Kufanele kuzwe uNkulunkulu uma uzorelocate kule ndawo. Ngoba uzoba senkingeni. Emveni ubusuhambile, uNkulunkulu uzokwehlisa ifavor kule ndawo. Kufanele kubuze uNkulunkulu relocate ngoba kusho uNkulunkulu. Ungahambi noma kanjani. And kunamathuba uma uJesu edelaya engabuyi, kunamathuba azovela kule ndawo. Amen. Kuzophela sengiyishilo lento nami nkosikazi uMfakazi. Nginakho ukuthi ngisho ngendawo engifike kwenye indawo ngathi kunemayini engiyibona yavulwa ngaphela. Kwenye indawo ngafika ngathi la kuzoba nemall, kuzoba ne-development including imall. Kanti khona ola okuthiwa city engineer wayini kanti khuluma nje ukhona vele basemalungiselelweni okwenza lokho. eNamibia kuyindawo kuthiwa iseSwakopmund sasinemvuselelo khona eNamibia. Wathi uMongcwele tshela laba bantu sasinenkonzo yasebusuku nasemini. Wathi uMongcwele kuzophela abantu aba-attend inkonzo yasemini ngenxa ukuthi kuvuleka amathuba omsebenzi. Yaqala iSwakopmund yadevelopa singakahambi second. Kwaphela inkonzo ka-10 esasenayo. Nje uMongcwele prophetic. And le ndawo iyabadinga abantu abathandazayo. Njengoba nithandaza nje ningayiyeki indaba yokuthandaza. Ibandla liyi-gateway. uJakobe ngesikhathi ecamele etsheni ebona isikhwelo esuke ezulwini size emhlabeni. Wabiza le ndawo ukuthi iBethel. Why said this is the gateway of heaven. Izinto ezisuke ezulwini zize emhlabeni ziqala la before zisakazeke umhlaba. Now, let me say to you prophetically. The fact ukuthi iHarding iphakathi kwela kwePotchefstroom neKokstad. iPotchefstroom ngasolwandle. iKokstad is in the land. In between there's Harding. This is a symbol and a sign. You go to Harding is the gateway. Awukwazi ukufika eKokstad noma usuke ePotchefstroom
ungadlula ngehadi. Kunezinto ezingeke zidlulele esizweni zingazange zehlele kunina. And yazwakala umthandazo yenu. Uyezwakala ukhala kwenu emakhosobeni namkhala khona. Kufikile ezindlebeni zikaJehova. And he's going to do something about it. uNkulunkulu avusa amadoda nabesifazana abazothi give us this town. This town is belonging. This town belongs to Jesus. Abazoyihlwitha emkhathini. Kuyiplease demon yomkhathe ebhekele nebeke uSathane ukuthi ibheke ihadini. Siyayethula esihlalweni sayo so the territory is belongs to Jesus. And uNkulunkulu abanye phakathi kwenu uzobahambela strongly uma families. Hallelujah. And uMongcwele ngizwile ekhuluma inceke yakhe ukuhlupheka is not a blessing. It can be a test sometimes. To test faith yakho. But it's not God's intention to hlupheka. Ingakho ethi uDavid uJehova ngwathi somjobe ukuthi angikweswela. Hallelujah. Athi David ngake ngamusha senimdala angizange ngibone olungileyo esho uJehova nenzalo yakhe ihamba phansi sikuhamba icela. Siqalisa yonke imoya because poverty can be spiritual. Poverty can be generational. Yonke into uyenza wena kulungile. Ezinye izinto ubhizi uhlasela umoya ka almost there. Into zakho zonke uma sezihamba sekulungile ziyahlehla zibuyele back to square one again. Yonke into iqala masizolunga iyahlehla iyawuvala lo moya ngegama likaJesu. Malonga igama lenkosi. So uKristu is coming for the church. Mzi omncane uNkulunkulu unikhethile. And uNkulunkulu uyathanda ukukhetha izinto ezibukela zibanzi. Glory to Jesus. Njengamanje uMongcwele uyehla uyenyuka edradweni zalento. Njengoba nithandaza nje uyanyakaza. Hawu nikona lonke bazalwane. And uNkulunkulu wehlisa ingilo sizehla zenyuka. Kunesikhwele esisuka la ehadini siyezulwini. And ibandla liyisango lezinto evele ezulwini. Kufanele nazi ukuthi ibandla liyisango ligateway. Uyazi abantu abangonese benza umsebenzi obaluleke kabi. Abantu bafikele ezandleni zabo noma sebehamba ezandleni zabo. Nenotice alonto unesi nothisha bafana. Unesi une grace yokubamba abantu engakabanjwa umzali ubanjwa isandla sika nesi. Bafanele nje abantu abangamanese bakhola into ehambayo. Noma sebephuma umphefumulo baphumele ezandleni zika nesi. Kusho ukuthi into njalo uyigate labafikayo nabahambayo. Ibandla likaKristu is the gate for God. And uNkulunkulu akasebenzi ebantwini ehamba yedwa ungena emntwini ukuze aye ebantwini. Awuniyazwa yini? Mayithi ngoJehova wanikhulula eGibhite usho ngoba wasebenza ngoMose. It is illegal for God ukuthi mayizosebenza abantwini kuhambe yena yedwa engahambi nomuntu. uNkulunkulu uya ingakho ethi ngafuna umuntu okuma esikhaleni akangamfumana lapho ubizwe ngoba ngumfumana umuntu engizosebenza naye. Amen. Asivumi kuba ama gloves akhe. Asivumi kuba i-overall yakhe ayiqokayo. uNkulunkulu aqoke wena ayosebenza umsebenzi eqoke wena. Amen. Malibonke igama lenkosi. Ithandiwe yabona le mvuselelo le izokwenza ihadi ingaphindi ifane. Ngishilo la insuku engathi the very fact ukuthi basiqala siphuma nonkosikazi kulo 2026 siqale ngehadini inento yokwenza lonto. Inento yokwenza konke. Your life will never be the same again. Whether the devil likes it or not, your life will never ever be the same again. Devil is a liar. Awuthakatheki akuqhubi. Uma uJesu ethi yes, nobody can say no. Mayivula umnyango awunakuvalwa umuntu. Futhi ngeke ufe ngoba ukhonjwe imthakathi wathi ulibambe lingashoni. Akushiyo kanjalo umntwana kaNkulunkulu. Hawu ngizwa into hey Nkosi yami. Now uJesu uzozimisela ibandla lakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mayisezolanda ibandla uzolanda ibandla elingcwele elisenkazimulweni
elingenasici elingenambimbi. Kunama qualities ke ebandla elinjalo. Asho sonke kunama qualities ebandla elinjalo. Azithisa ibandla elinjalo. Uyibona ngani ibandla lika Kristu azolanda ma ngizofunda nje lazalwa. Glory to Jesus. Nikhona? Amen. Jesus. Ndolele masaba. Ibandla ready for the coming of Christ. Into yokuqala nje elabasindisiwe, abantu abasindisiwe abazelwe kabusha. Abangabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba ngeke bangene embusweni bengazelwe kabusha. Ngithi ko ngeke bangene embusweni bengazelwe kabusha. Na uzosibala ngisheshisele izinto. Zebandla athi uJesu uyalilungisa yena. Ngesikhezo sizwe. Uzathi kwindawo ku chapter 15 nine senihlambulukile ngamazwi engakhulumekile. Amazwi kaNkulunkulu aba ngamanzi. Amen. Asimvumela uJesu asigezenya. Amen. Ngezwi lakhe. Amen. Anti amazwi kaNkulunkulu aba inkemba futhi. Aba isibani futhi sendlela. Nok. Nikhona masona? Isibani senyawo ukhanyawo endleleni. Amazwi kaNkulunkulu ayizinto eziningi ayisinkwa sokuphila. So uNkulunkulu mayikhuluma wena usesinkweni uyadla. Uma uNkulunkulu ekhuluma unelungelo lokuthi ma uqhamuka amademoni uthi it is written. uJesu wafacana kanjalo noSathane wathi it is written, wahosha inkemba Yesu. Malibonke igama lenkosi. Akho demoni elingamelana nomuntu okhuluma izwi likaNkulunkulu. And i-lifestyle yebandla elinde kubuya kaJesu lapha na ku chapter 12 lithi iBhayibheli angeke ayibone inkosi ongekho ngcwele. Hebrews chapter 12 verse 14. Now kuthiwa ibandla elihamba ngobungcwele, ibandla eliphila ngokukholwa. The just shall live by faith. Amehlweni abe kumqalisi nomphelo sokholwa lweni. Nokuphila sikuphila ngokukholwa kukaKristu wazinikela ubaba inhlawulo. So the just shall live by faith, not by sight, not by feeling, not by emotions, by faith. And ibandla zolanda uJesu ibandla elinothando lokuthanda uNkulunkulu liphinde lithanda umakhelwane, meaning uthande any person that is next to you. And balekile njengebandla masimthanda uNkulunkulu sithandane thina. Charity begins at home. Before siphumele ngaphandle uthando lwethu maliqale kwabendlu yokukholwa. Kezwakala bazalwane? Ibandla elinde uJesu elinde kuya kaJesu ibandla elithandaza libe watchful. Watch and pray. Libe alert. Lingabi ibandla kwi-spiritual slumber elilele. Intombi ezilishumi zayilinda umyeni zaze zozela salala. Kuphanga ukubona ibandla selilele spiritual. Kwehla izinga lokuthandaza. Abazalwana sebesebuthongweni bakhonza ngesonto kuphela. Bayakwazi ukuhlala bezondana for months and for years. Kusho ukuthi bagqoka amapijama labo bantu abayigqokile iveyili kamakoti. Mawugqoka iveyili kamakoti uyayihlambulula uyayithintitha. Awufuni lutho olukuthintayo ngoba ulinde umyeni wakho. Nomuntu engakalicela uxolo umxolela at the proxy. Uthe ngixolele enhlizweni yami ngiyamxolela. uJesu azange axolele abantu ngoba becela uxolo. Babayeka bamenza yonke into, bamhlusula, bamthela ngamathe, bamshaya, sebeqedile ukwenza yonke into esele ngesiphambano nezwe inhlungu. Amagama awu7 kaJesu elokuqala elokuthethelela. Baba bathethelele. Ukuba kasho kanjalo ayiwandi ukuthi wayizovuka ngosuku lesithathu. Uzabe namandla phezulu kwezitha zakhe esigadi ithuna avuke ligadiwe funeka athethelele. Ibandla elinde kukaJesu lihlala emthandazweni. Nalapha kuLuke chapter 21 kuya ku verse 36
kuthiwa asilinde sikhuleke ukuze sibe namandla okuphepha. Ukuphepha kusho ukuhlwithwa kwamandla. Kuloko kuzokwehla phezulu umhlaba. Ngoba kunento ezayo ezoshaya umhlaba. Lo mhlaba usazochithelwa igazi. Lo mhlaba kusazoba kubi. Kodwa thina sizophephiswa njengoLot ekhishwa umlilo ungakehli. NjengoNoah engena emkhunjini uzamcona ungakafiki. Ngoba akafuni maseshaya izwe ngenxa yangakholwa kuhlangane nezingane zakhe. Ibandla elihlala elinenhliziyo ephendukayo, repentant heart. You must be quick to repent and return to God. Ibandla elinyamekela imfundiso ephilayo. Uthi uPaulos mayikhuluma noTimothy uthi shumela izwi kwisikhathi noma ngesona isikhathi ngoba kusisikhathi la bengezwe uyithambela imfundiso ephilayo. Bazifunela abashumayeli babo abazoshumela njengokubatshwa nokuthanda kwenyama yabo. Ubane imali phela bazomkhokhela umshumayeli. Kodwa bafuna umshumayeli ozoshumayela into abayifunayo. Hayi into abayidingayo. Ngoba ezika Jesu izimvu ziliswa kahle izwi lakhe. Ngesikhathi abanye bethi akukhulu amazwi behlubuka kuJesu, uPetro uthi singasuka kuwesiphi ngoba lamazwi thina siyaphila ngawo. Ibandla elindwe kaJesu, ibandla eligcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Ibandla eligijima kwi-dimension yakwa-spirit. Ibandla elingasahambi inyama elihamba ngomoya. Ibandla elingekho carnally minded but eli-spiritually minded. Ngoba iyahlupha ingqondo engabhidliwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Iyahlupha ingqondo elawulwa inyama. Usekhona la endlini? Iveza umzalwane ocarnal, umzalwane wenyama, umzalwane okhubeka kalula dube nenkonzo. Kodwa uyi-elder lo muntu, kodwa uyingane spiritual. Ngoba mangakhulile awukwazi ubamba imfundiso kaJesu. Uthi uJesu ngibusisiwe xa benithuka benzingela bekhuluma konke okubili. Beqamba amanga. Ebesethi khalani ukuthi bakhulume kabi ngani? Khalani. Uthi jabulani inthokozo. Mawusukhulile ezwini, uyabona mawusukhulile ezwini uyakhala ukuthi uhlebile. Uyajabula ukuthi uhletshiwe. Usukhululeke mawunjalo. Uma usakhalela ukuthi uhletshiwe kodwa ungakhala ukuthi uhlebile inkosi ngihlebe kwaze kwayova. Ukhale kuJehova uthi ngixolele Jehova. Kodwa mawuseyingane ukhaliswa ukuthi uhletshiwe kanti usulahla umvuzo okulibile. Jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Lithi iBhayibheli masihlushwe kanye noKristu sizobusa futhi kanye naye. Yabo alilinganiswa inkazimulo elinde abahlushiwe. Nengilosi mawufuna incwadi kaPetro ziyafisa nazo ukuthi zihlushelwe igama likaJesu. Eyihlukunyezwe nje ngoba sibona imqhele elinde abalobile. Ziyahalela nazo, ziyahalela ukuthi zizohlushwe emhlabeni. Ngoba siyabuka lapho ukuthi laba bantu abanqobayo nansi imqhele inhlobo ezo5 zemqhele. Umvuzo omkhulu ke elapho uNkulunkulu ethi khona ngesikhathi uJohane ethi ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Usadlululwa ngumlilo ube ukhazimule umhlaba namazulu akhazimule ebesethi unqoba yonke ndomenza adle ifa lakho. Wayizwa lonto udle ifa lamazulu nomhlaba. Ngoba unqobile. Ungayifeli itest mayizabo. Ngiyacela mntaka baba ungayifeli. Ngoba ngeke uNkulunkulu yabona njengoba sifundiswa nje emveni kwemfundiso ukuzitest. Ya ingeza ngomzalwane, ingeza ngabathile emsebenzini kutestwa wena. Emveni kwetest kuze promotion uNkulunkulu uyakuthatha akubeke kwelinye izinto. Yabona uJoseph watestwa. Emveni kokutestwa kwakhe waphasa. Watestwa even morally efuna umfazi womuntu. Wabaleka kwasala ibhanti. Wayesethi uNkulunkulu this one ngizompromote lo. Noma efike foreigner eEgypt. Cisho ngathi eyikwelekwele, cisho ngathi. Ufike as a slave eEgypt ethengisiwe kodwa ugcine prime minister. uNkulunkulu uyakupromote uma uphasa ama test awaletha. Ungayidabuli question paper. Ibhale uyiphase with flying colors.
ubathethelele ungabe umthandazo kuphela ube impilo iphilayo usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelele ungene nakule nathi sibathethelele. Abantu abalinda ukuya kwenkosi yilaba aba obedient to God's word. uNkulunkulu akhulume benze. uNkulunkulu uthi hamba awukhulumanga kahle hamba uyoxolisa lo mzaba. Ufike ebusuku awukwenza njani njalo ungafika lesikhathi uMongcwele angini ukuphumula. Uyakhumbula kathi sixoxe izolo indlela engiphendule ngayo uMongcwele yangisola. uNkulunkulu uyabathanda abantu abamlalelayo. I-disobedience is witchcraft. Ukungalaleli akuhlukile kune witchcraft njengoSawule watshelwa kanjalo. Kwathiwa njengoba nje ngithebulala wonke ama-Amaleki washiya oAgagi inkosi. That is witchcraft. You become your own witch by disobeying the voice of God. It's witchcraft. Glory to Jesus. Abantu abalindi kuya Jesu babona ngokuhlukana nezwe. Bayihlukanise nezwe, bahlukane nabangani abaronke. Because evil communication corrupts good manners. Usihlanza nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Angabikho ubuhlobo phakathi kwabakholwa nabangakholwa. Ithempeli kaSathane nethempeli kaNkulunkulu. Akubekho umehluko phakathi kwabakholwa nabangakholwa. Usakhona la nje? And ibandla elinde uJesu ubona ngeunity. Amen. Angithi umzimba. Yeah. Manje kufanele sibe united. Sisharisha one head which is Christ. Angithi uJesu umvini weqiniso. Thina seyini. Siyaphoqa ukuthi siba munye ke. Angithi singamatshe aphilileyo. Ngathi kwakhiwa indlu yakho moya. Kusho ukuthi yaphoqeka usimende kaMongcwele usihlanganise sibe kuze kwakheke indlu. Sibe munye. Because we serve one God. Singene kuyi one baptism. Yizwa lonto. Yonke into yethu iyasihlanganisa. Phela ama cracks ebandleni nama group emabandleni. Engathi siyinhlangano. Noma sikhozi nawe mawumntwana kaNkulunkulu uya my brother and my sister. uJesu ithandazele lonto ukuthi ngithandazela ukuba babe munye baba njoba mina nawe simunye. Ukwehlukana umsebenzi enyama. Makhona nomzalwane engingabingelelani naye usuzwayifaka naseyinganeni ingane zakho nezalo uzalwane awusafuni izidlale. Ivali seyivala manje lonto njenganje. Ningabuka angabikho umuntu njengamuhle. Noma engasayibuyisanga imali yakho wambole ukuthi rand akasawubuyisa uvutha nawo. Wamkweletile ingubo wamkweletile ingubo akasakhokhi akaxola izivutha abazwana banjani. Kuze xolisa umhedeni la umntaka baba uxole njengoba bengithembisile umzali uvela avuthe nekweletu. Manje lithi iBhayibheli ungaphi sikweletu namuntu ngaphandle kwesothando. Nawe ke mxolele mangayisayi yakabili nje one or twice mayingayibuyisi ushiya kanjalo umshele noJehova ungamqalekisi futhi. Ngoba kanti wazi ngani mhlawumbe test ukholo lwakho. Awunikona? Ngantshontshelwa imali kwi-ATM sengivala. Ngabona igebengu ezivele zikubambe inkunzi kwi-ATM. Kwaba njalo zathatha u4,000 rand kwi-ATM. Wathi uMongcwele kuthina nonkosikazi asimthandazele oqala simxolele. Asimthandazele naye ukuthi asindiswe. Angithi uJesu wenza nesiphambanweni. Akasho ukuthi ngiyavuka ngosuku lwesithathu ngizongibona kahle. Wona Stephen kwamshaya manje uthi baba ngicela ungayibali yonke lento abayenzayo. Ungayibali ngiyacela. Kanti njengoba ethandaza khona uPaulos. Uphethe ingubo zikaStephen. Kanti njengoba ethandaza uzophendula umthandazo wakhe ngokuthi kuvuka umpostoli kulabo abantu. Be careful. Amaqhubu aletha amadimoni. Unforgiveness is dangerous. Yizwa lonto. Nomthandazo wakho uba weak ngothandaza ungathi. Lithi iBhayibheli uma nimi nikhuleka anothethelela. Ukuze uNkulunkulu ezulwini anithethele izwi. Akusiza ukuthandaza wakho namaqhubu.
akusebenzi, you're wasting your prayer. Amadimoni azodlala ngawe emkhathini umthandazo wakho athi anqakisane ngawe ngoba umthandazo ongenamlilo. The unity of the body is a must. Amen. Ibandla elinde kuka Jesu ibandla elinomthwalo ngemphefumulo. Ibandla elingathula onendoda nobufakazi. Yebo? Thulekile manje sinamba efanayo asandi. Yebo? Sumakoti ongamzalela umyeni. Kambe kufanele sihlupheke njengongana sithi Nkosi yami umyeni wami Elkhana haleluya uyangithanda kodwa ngimtholela abantu. Nathi sikhalele imisebenzi ke senze nama targets nje singenza ama target emali yabona kufanele sihlanganise u2000 bazalwana noma kanjani no ke senze target emphefumulo ngoba nabayizwa nje ngisho ngoba nekuthula kwakho ungabatshela abantu ngoJesu iyangisolisa lento uthi unani moyingcwele uma isefika imoyingcwele uba ufakazi uma isefika imoyingcwele uba nesibindi phela amahlobo uma isefika imoyingcwele uyayeka ukuphika uJesu njengophethe ube nesibindi bakuvala bakufaka ejele uphuma uShumayela same thing ngoba ugcwele manje amandla amangcwele siyawudinga umlilo njengoba uMahlaba kade eshilo. That is the message of the time mama. Yabona nje njengoba siyathekwe nje iShumayela siyawudinga umlilo ozokhipha izinyoka ebandleni. Ngoba sesikhonza nabantu abanye bayizinto abanye balalwa amadoda ebusuku angabona. Nose ngiyathula ngathi niya sikhonza nabo abantu basekhundleni ephezulu kodwa balalwa abantu besifazane. Abanye sebengena umoya wehomosexual bese ndiziko. Ngingacabanga ukuthi kuyadlalwa manje. And i-deliverance iyafuneka ebandleni. That's why the verse says on Mount Zion, which is the type of the church, there will be deliverance. And after deliverance there will be holiness. And after holiness then you will possess izinto uNkulunkulu akuthembise zona. Ziyathathwa amadimoni. Usekhona le nje kodwa iyadingeka i-deliverance ebandleni. Kunezinto esikhonza nazo ezingamaketanga ezisibambile. Sithule singabatsheli kade uthandaza kade udzamkulo. Sometimes lithi iBhayibheli sithwalisana sikhulekelana. Yabo ufuna umuntu okhulile o spiritual umtshele uthi bona kade ngizama ngiyamthanda uJesu kodwa ngiyahluleka la. Ngoba unethemba lokuthi mayibuya uzofana naye. Ufuna ukuhlala uhlambulukile ungamkweleti uSathane. Ungathi uyathandaza athi uSathane zasho izinto zakho. Uthi uJesu umbuso walelizwe uyeza kodwa kananto la yakhe la kini. Akufuneki kube nezinto uSathane azoyikhomba. Amen. Ngithi akufuneki mawuthandaza athi uthandaza nento zakho. Yho mhlawumbe uthandaza nje uthandaza ugqoka isiketi osithola ngo-back door. Yabo uthandaza nesiketi owasithola ngokunikela umzimba wakho. Izinto owazithengelwa i-boyfriend yakho ungakasebenzisi. Usahleli nazo uhleli ngisho nezithombe kwi-album ze-boyfriend yakho ze-ex. Wasebethula ngathi yabuzwa yabona kanti manje mawusindiswa iyasha imkhukhu kaSathane. Mawusindiswa kunezinto othi ngomdivorce uSathane uthi Sathane thatha amasakana akho. Angifuni into zakho la kimi. Ngoba ulinda ubuya kaJesu ufuna ukuzigcine ungcwele. Glory to Jesus. Oh my God. Oh my Jesus. Ngithe kuwe ibandla njani uJesu azoba ready for rapture. Are you ready? Lithi iBhayibheli uyeza okwesibili kulabo abamlindile. Nentombi ezilishumi noma zazimlindile zafikela ubuthongo zozela zalala. Kodwa zazi ngeke zimhlangabeze zilele. Kwafuneka kube khona umemezayo. Othi nangu umyeneza bese ziyavuka. uNkulunkulu is raising abantu bakhe abazofuthi icilongo bathi nangu umyeneza. Ibandla bese liyavuka ethumbi. Bese lilayita ibani. Bese licheka amafutha ashumo engcwele. Ukhanya ibane ekhanya zisho impilo enhle phambi kwabantu. Malibonke igama lenkosi. So kufuneka ibandla eli-evangelistic. Amen. Enomthwalo ngesolo weningi. Ungabhujwa bekhona. Sengikhuluma mina ngoSouth West.
yabo hayi siphelele kulezi ndonga zesonto siphumele phandle sibe ukukhanya kwezwe sikhanyise makufike thina yabona kufanele kufike ezingeni lapho mawungena emzini umuntu athi umuntu awu ngiyabonga baba awu sengiphendulekile awu langeni izulu ekhaya yeah lithi iBhayibheli abantu mabasazi ngabaphathi bemfihlakalo asaziwe nje nasemsebenzini ukuthi ngabaphathi bemfihlakalo sibe nophawu kaMongcwele olubona namadimoni yabo base bakubiza umfundisi ungesiye Amen. Bathule entweni abayikhuluma ezwrong hayi sengena uSibambane asiyele lento esixoxa ngoba sengena ukukhanya kwezwe haleluya ibandla elibekezelela inhlupheko lithi iBhayibheli emhlabeni uthi uJesu emhlabeni zobalisiza kodwa be of good cheer I've overcome the world yonke ezongihlasela mina senginqobeleyo haleluya abantu abanganyakaza abangayindawo ababekezela amasoja kaKristu abantu aba fruitful in good works fruitful ibandla eli fruitful ngoba isibusiso saqala ukuphuma be fruitful multiply fruitful ibandla yonke into oyithindayo iba fruitful unjengomthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi qabunga lakhona alibuni uthela isithelo ngesikhathi sayo lize lithi iBhayibheli niyobabona ngezithelo yabo ibandla eliproductive ibandla elifruitful uyabona ungena ukuthi leli bandla li-fruitful ngalonke igama lenkosi yabo fruitfulness is very important bandla elisaba uNkulunkulu the fear of the Lord is gone ebandleni now we have to bring it back usaba uNkulunkulu kungekho okubonayo ngoba uNkulunkulu yena usendaweni zonke nikona bazana ungasho ukuthi abazali bangangiboni hey bhuti ngiyabona ngiyakuthanda kodwa kusani abazali bangazi ngoba nje ngiphethe abantu abasha ngabakhonga nje bazali bangayazi lento ucela ukuthanda ngiphethe abantu abasha futhi lapha satshela umfundisi wathi nje singashadi nabantu abangakhona ngempela futhi mawufuna nje ngicela uze phambili makuthiwa kubizwa abantu abazinikelayo mawufuna le ihomusha leyinikela ngoba kufuna nekhanda elikhulu leyinikela alifuna wena lizoguquka esinje ngotshwala libe ngenzela wena uzogaya utshwala indawo umtshela ukuthi uyemhlanganela uye enkonzweni asigaya utshwala bezulu manje uzothi cela umthandazo wazifaka nje usekhona le ndlela Amen. bandla elisaba uNkulunkulu ibandla elihlola umoya ubanga bakaKristu na ibandla nama-senses spiritual senses asharp enamakhala sharp akamoya namehlo sharp ngathi x-ray yabo esakupropose nje umfana ukuba ngathi uyambuka ngale kwembambo zakhe uthi humusha athi asho uMongcwele ngehumusha ungakhali humusha akutshela engakafika athi ungadli namhlanje ungadli namhlanje ngena nje ku-fasting kanti ikhonto zakho sasa izothi feel usuready sikutshelile lithi iBhayibheli uMongcwele mayesefile ositshela okuzayo glory to Jesus ibandla hunger for the presence of the Lord engakhuleki malindayizwe ipresence engakhonzi for the sake of cause no see abantu abafuna ukuyizwa imove the presence the glory kaNkulunkulu ngoba suke sisele yona singayibuka inkonzo nako ama-cellphone nakuma-TV kodwa lento okuhlangana okumkhuba wabanye kuthiwa sikukhuthalele ukuhlangana ngoba nabantu bashiya ama-TV bobuka ibhola estadium yabo hayi ngoba baye estadium ngoba ama-TV bengenawo kodwa there is that atmosphere that electric atmosphere yokuhlangana kwabazalwane kube mnandi bheka kuhle kumnandi kangaka ukuhlangana kwabazalwane bemune benhliziyo yilapho uNkulunkulu eyaleza khona isibusiso sakhe usekhona la endlini and ibandla li-understand the stewardship asho the stewardship yeah stewardship i-involve ngisho ukunikela ebandleni imali uNkulunkulu akunikelayo yona eyakhe ufuna ukuthembeka emalini kaJehova awunanto yakho ngisho umzimba kusiwona wakho
You are a steward even in this body. Anasini ukuthi emzimbeni ithembele kakhulu. Even emzimbeni awusiyena wakho. You're not of your own. Uthembe ngegazi. So stewardship is very important. So lithi iBhayibheli umuntu oyisteward, umuntu oyimanager kufuneka vele ethembekile. Thembeka mntaka baba. Mkhonza uNkulunkulu nangempahla yakho. Nikhona bazalwane, mkhonza uNkulunkulu nangemali yakho. That is why mina ngivumi ngisho ebandleni bayazi ukuthi sithi bakuzonikela sesocela umnikelo awucelwa uyathatha. Awucelwa ngithabathele umnikelo kwabanhliziyo ezivuma nakhona umnikelo awuthathwa kunombani. Bawo complain akushala phansi. Vele sifuna imali yakho sifunike imali kaJehova ebantwini. Sifune abantu. That is why ethi uNkulunkulu uAbraham thatha manje indodana yakho oyithandayo ukukuphela kwayo uyongenzela umnikelo wokushiswa. Thatha manje indodana yakho okukuphela kwayo. Kwakuphela kwayo. Nangu nje uIshmayeli ukhona. Kodwa ngoba uze ngecebo labantu. Uze ngoba sekuhlangene kodwa ngoba kuyabona ukuthi bathola abantwana ungcono ungene ku-auntie wala ekhaya. Wathengisa uSara ngomyeni wakhe uthi awulala no-auntie. Uze phuma uIshmayeli. Manje uNkulunkulu akambali njengomuntu okhona. Uthi thatha manje indodana yakho ukukuphela kwayo noyithandayo ungenzela umnikelo wokushiswa. uNkulunkulu akayifuni into yabantu ebantwini, ufuna into yakhe ebantwini. Mawunomnikelo onegama elithi Ishmayeli, mawuletha la uzocomplain. Abezwanga. Kodwa mawunomnikelo Isaac no Emmanuel no Samuel actually uzothi ngicele kuwe baba sengikubuyisela kuwe. Uzosho nje uDavid uthi nalokho baba esekunika kona ukuze kwakho ithempeli yilokho sikuthabathe kuwe. Amen. That is the right way. Nathi nje lapha nje ebandleni bazi kahle angimfuni Ishmayeli. Why angimfuni Ishmayeli? Mawusa complain ahlala we are not after your money. We are after your soul. Amen. Sifuna umphefumulo wakho sithunywe kuwe nje. Yabo? It's not a money making business lento kuba sishumele kuwe. It's money or no money. Sibizwe ingekho imali. Sibizwe ungekho nawe. And futhi ngeke usicontrole imali. Bayazi lapha ebandleni. Lo munganginika imiliyoni, makufune ngidiscipline zokudiscipline. Yeah, uma ulale nomfazi womuntu nje kanti uyinto ethile ebandleni uyaseva ngizokumisa ngithi ho. Nemiliyoni yakho ngeke ungicontrol ngoba ngishumayelela isisu. No, angishumayela angicontrolwa isisu. Ngoba ngisazophendula phambi kwababa ukuthi ngiwenze ngakho umsebenzi. Manje nginalo lo valo nje obungibona nje. Ukuthi ichief shepherd sefuneke ngeaccount ekuyona ukuthi ngiphathe kanjani izimvu zakhe. Stewardship. Elibandla elindwa Jesu lihlala le kwi-expectation. Mawufuna ngathi kaTitus chapter 2 verse 13. Ibandla lihlala likulangazelela ubuya kwakhe. Ibandla elicula nomongcwele lithi umongcwele nomakoti bathi boza Nkosi Jesu. Hallelujah. Bandla elihleli kwi-purity nakuma morals akuthi. Ibandla elithokozayo enkosini. I can go on and on and on. But these are qualities zebandla linohonye. Ibandla likhonza uNkulunkulu ngomoya ngeqiniso. Ibandla elikhazimulayo. Nikhona bazalwane? Ibandla understand ukuthi bani ikhadi manje. Yebo? Ibandla elihlala lihlambulukile. Elingahlali namaqoqo. Yebo? Awuthetheleli ngoba ucelwe uxolo, uthethelela ngoba umiselo nomyalo kaNkulunkulu. And usiza wena mawuthethelela ngaphezulu kwalomuntu omthethelelayo. You are doing yourself a favor mawuthethelela. Malibonge igama leNkosi. Bandla leli uJesu azomlanda amasiko. Bandla labasindisiwe. Bandla labahlala kwi-sound doctrine. Ibandla labagcwaliswe ngamandla kaMoya. Ibandla labantu abanomthwalo ngemphefumulo ebhubhayo. Ongavumi bathule ngoJesu osindisayo. Kwenzeka i-multiplication ebandleni yabasindiswayo. Glory to Jesus. Singahlali sinambe yodwa. Sande ngokuthi kube khona abashadayo nabawayo bazale ingane bese kwande ibandla. Lithi iBhayibheli iNkosi yayingeza abasindiswayo imihla nemihla. Lahlula ibandla ngokwanda kwezwi abefundisi befundisa. Lithi iBhayibheli lahlula ibandla lahlula kwi-addition langena kwi-multiplication.
Inamba yabazalwane yamultiply. Kunamabandla eBhayibhelini incwadi nezenzo adalwa abazalwane njengebandla lase-Antioch. Elingaqalwanga abapostoli laqalwa abazalwane hambe befakaza beshumayela. Ibandla lithi malithandaza kushuma umhlaba. Ibandla lithi malithandaza uMongcwele agcwalise ibandla same time. Lingazange likhulume ngoMongcwele, lithandaza nje, lithandaza lincebe. Lithi iBhayibheli lathi sathandaza wazama indawo ababekuyo behlelwa uMongcwele bashumayela izwi ngesibindi. Bandla lisemlilweni kaMongcwele. Siyadinga umlilo ukushisa nezingane. Uyakhumbula uMongcwele mayehlela uJesu wehla eyisimo sejuba, kodwa mayehlela abafundi wehla eyisimo somlilo. Kuthi kwabonakala tongues of fire or flames of fire kwikhanda nekhanda labazalwana aba-120 ababelinde uMongcwele for 10 days belindile benhliziyo yonke bekhuleka wehla uMongcwele eyisimo somlilo kanti kuJesu wehle eyisimo sejuba. Why? Because thina kufanele kube khona eshiswayo. Shukana basha umlilo basufikile ukuthi edamandla njengoba imoto ihamba nje zihamba ngomlilo mangabe imoto ilahla timing iyabhabhaza noma i4 liter iphelelwa amandla ngoba iya out of timing. Nikhona nampazalwane ama plugs mayisengcolile ayikwazi ukukhipha umlilo njengoba kufanele. Umlilo uletha amandla, umlilo uletha ukukhanya, umlilo uletha ukuhlukana kwezinto. Igolide ukuze licwebe lingene emlilweni ukuze kuhlukane igolide nento. Haleluya nenhlabathi useless. Imlilo masufika uyahlukanisa. Ingakho lithi iBhayibheli bulalani inkanuko zenyama ngomoya ngoba umoya ungumoya futhi ngumlilo. Uthi Isaac mayikhuluma nobaba wakhe uthi nazi izinkuni zimelizwe ebese ethi nanku umlilo umele uMongcwele. Ingakho uMongcwele ngesikhathi ehola abantwana baIsrael glory to Jesus wayiba yifu emini ebese bomlilo ebusuku. Siyawudinga umlilo singabantu bomlilo singabantu bePentecost. Asingabi ngabaPentecostal ngelabel. Sifana nebhodlela elibhalwe fresh milk kodwa amasi sekwamasi ngaphakathi. Kodwa ilabel isathi fresh. Asingabi ngamaPentecostal ngelabel. Asibe ngamaPentecostal ngoba siholwa umoya. Asiholwa inyama nama emotions. Siholwa uMongcwele. He is the Spirit of the Lord. No one can say Jesus is Lord without the Holy Spirit. Nikhona bazalwane mayisefika uMongcwele bamba ngisho imizwa yakho uphila uMongcwele zikhona izinto ikhona imizwa kodwa uphila uMongcwele njengo Joseph. Athi uFaro singamthola umuntu nje okukuye umoya woNkulunkulu. Usho ngoba wabaleka umfazi ethi umfazi ozulale nami wabaleka kwasala ibhanji wathi futhi yami ayike ebhanjini kodwa semzimbeni ukuthi kuphatha kanjani. Labo ushakara basala lathatha ibhanji ayigqokile wafika uFaro nebhanji lomkhosi. uSathane mayithatha ibhanji get ready uNkulunkulu uza nelikhulu kunalelo. Asimeni ngezinyawo. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah to Jesus. Ibandla lethu kuzogcina. Athi umkhosi kaThixo wakayi uthi inkasimulo yendlu yokugcina izoba nkulu kunenkasimulo yendlu yokuqala. We are the church of the last days. Amen. We have greater glory. Hallelujah. The glory of the Lord is ready. Sifanele sonke la ndlini sibe ngama-agents. Wherever we go, let God be glorified. Impilo yethu ingambeki kwishame uNkulunkulu azabe namahloni ngathi kodwa makakhazimuliswe. Azathi uPaulo sebebonile ukuthi lobe elwa nevangeli ethatha amakholo yavalela ejele useshumayela ivangeli akade elwa nalo baqala bamdumisa uNkulunkulu because of me. Nawe emsebenzini mabamdumisa uNkulunkulu ngokubabona ichange. Babona change bathi uma ngabe insizwe nje nami ngiyayifuna. Hallelujah. Noma sebethandaza bathandaza baze bathi uNkulunkulu kaMahadebe ngoba bambonile uNkulunkulu kaMahadebe ngamehlo abo. Hallelujah. BanoNkulunkulu babo kodwa manje bafuna uNkulunkulu kaMadlamini, bafuna uNkulunkulu kaMahadebe, bafuna uNkulunkulu kaIsaac Jacob. Hallelujah. Glory to Jesus. Mabamfuna uNkulunkulu wakho bambone ngempilo iphilayo ube incwadi ebhaliwe engabhaliwe ngowinki kodwa ebhaliwe ngamandla kaMongcwele. Uyiculo lithi nabantu babone uhambiso kwakhe. Glory to Jesus. It's not about just ukubatshela ukuthi ngisindisiwe, funa ukubatshela nangenyawo indlela ohamba ngayo. Ingakho uma ubatshela usindisiwe bathi soke sibone ngoba noJesu ushilo wathi nobabona ngesithelo.
Glory to Jesus. Asibonakala izithelo ke asiyona imizamo yakho ukuvumela uMongcwele kuba izithelo sikamoya. Glory to Jesus. Vumela iba pliable, iba flexible for the move of the Holy Spirit. Hallelujah, from the crown of your head to the soles of your feet. Iba soft, ibaptizeka kuMongcwele. Glory to Jesus. Noma uvula umlomo khafule noma uyathandaza uthandaza prophetic prayer ngoba uthandaza uphushwa ngamandla kaMongcwele unamandla lapha kwenyama yakho uyayituba ngoba namandla wanikwa nguMongcwele uyamdinga uMongcwele ensuku zokugcina ikhathi zama-hypocrite zabazenzisi abantu abakhema insindiso abanye baze bakheme ngisho ukufakaza haleluya abanye baze babe neyikhundla babe izinto ey'tile emabadleni kanti ama-hypocrites haleluya sidinga abantu abazomkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso not ngenyama nangobuqili. Glory to Jesus. Egameni likaJesu Kristu. It's now. Hallelujah. Hunting for Jesus and Jesus for hunting. Bonke abantu abasindisiwe abayibandla nabayindlu yakomoya. They are the gateway of heaven. Nasi intembisi zisuka ezulwini iy'nyosi ziyakha zenyuka enyukayo ziyimikhuleko yabangcwele ezehlayo ziyimpendulo yabangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Glory to Jesus. Yonke imisebenzi yaSathane haleluya namhlanje iyachithwa iy'ndoda zeJerikho ziyawa ezeJerusalema ziyakhilwa. Glory to Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hey, bayete, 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 bayete. Vula umlomo wakho, umdumise uThixo. Oh, hallelujah. It's now or never. Yes, inkosi, iyeza ngamafu. Oh, hallelujah, hallelujah. Ithi baba Makiberete. Glory to Jesus. Ukuhlangabeze bafike. Wow, hallelujah. Abubesekizweni yakho ukuthi noma ngisezweni kodwa kansiya wezwe masinyane ngizogoduka ngiye ekhaya ngilidelwe ekhaya njengoba sithi uYesu myeni ezulwini uthi uyeza umakoti wewuthi ngisize moya ikhwele ngisize ngethona fona ilungise impilo yami ihlambulule ngimlungele umyeni wami. Oh, hallelujah, hallelujah. Ungawenza wonke ama-mistakes kodwa ungayenzi mistake yokusala ungahlwithwa ibandla ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. Ake sidumise nasabone kube yinoyo nayiloyo nathi baba ngiyabonga. Oh, hallelujah. Khanyisa behlengothuza ukuthi nginganethezeki ngoba lo mhlaba ngawuzili ekhaya. Khaya nami lisemazulwini. This is not my home. Labuhlengula lishingane. This is not my home. Labuthakathwa ngakhala. This is not my home. Labakisaba kisukhala endlini. Ngegama likaJesu. I'm ready. Wow, hallelujah. Ukuthi uma behlwitha abangcwele ngihlwithwe kaneka banesithandazo sibongilele lifaka sibongile sithandwa somphefumulo wethu sibongile dwala eliqinileyo sibongile wena yikho konke kubo bonke siyabonga mnikazi webandla. Kishamasake haitese Magena salashume Baba siyabonga ukuphakanyiselwa endaweni engaseka Baba wethona amandla amekhetha susa emhlabeni kodwa bhekise ezulwini emva kokukhuluma kwakho okungaka
sigareti baba wethu oyingcwele siyabenda ngandizekholide baba wethu anamandla Nkosi yami amasamba khona kawafana ubusuku nemini siyobe singawudingisha ugesi ngoba uJesu lilakha lomluka siyabonga baba khulume kahle khulume njengona mandla khulume njengona egunya ngegama likaJesu lalela wena Sathane namadimoni akho ebusuku siphunyukile njenganyuka ugibela umquba ugibela uphukile siyaphunyuka in the name of Jesus in the name of Jesus Khulumeka